Sanibona, ngibingelele kunobhuti obethe ucela ngimenzele ividiyo ephelele mayelana nokubangwa yidlozi nezinto ezibangwa umuntu obangwa yidlozi, because ube khomenta kuyona le echaza ngokubangwa yidlozi. Shuthi njengamanje into ayicelayo ukuthi ngichaze into ezikwenzayo, kusho ukuthi mhlawumbe ububi bakhona ukubangwa yidlozi ngendlela ngi-understand-a ngayo. Yabona-ke labo bantu webhuti ababangwa amadlozi, hhayi, they are the masters of unfinished business. Ngiyakutshela, they can start into enhle and drop it noma yini. They can start anything and drop it anytime. Yabo, abakwazi ukuthi babekezele benze into eyi-one kuze kuyofika ekugcineni aphumelele ayiphethe. Even kuma-relationship angafika aqome north azibona ukuthi uright, yavuka kusasa hayi sethi yena hayi kwenzeke iphutha nje siyoqoma e-west, nakhona e-west hayi abone ngathi usendaweni e-wrong, usefuna ukuphindela khona e-north or aqale kabushe e-east. Like angathola umsebenzi namhlanje bese fanele ayoqala kusasa, sekukhona into emkhathazayo, sekukhona ukunqena, sekukhona ukungafuni, sekukhona into ezimdinayo nje khona. Yabo, njengoba ngisho kuma-relationship wenza kanjalo, uba nento kanjalo, khona sekumdina, khona sekukusha ngasekho right, khona sekukusha seku-right kwenye indawo. Hhayi la kahle kahle uma athanda ukuqala ashiye phakathi, uyaqala ashiye phakathi, uyaqala yadropha. Yabo, ngalala nivumelene ukuthi kusasa siyofesa laphayana, sex nilale nivumelene kusasa ekuseni asatholakali ocingweni, noma sekukhona into negative aseyizwile ngaleya ndawo, sekukhona into negative azokuchazela yona akasayanga yena. Uthole laba abayile kufike kulunga, kuyikhona yena eqala phansi eyisolo efise ngabuyile, uthole useyaya yena akusalungi, sesiphelele isikhathi saleyona. So nje bawogeja nje, bawogeja sicathulo, bawogeja step. Yazi leyo nto nje, izinto zabo bayiqala bangayiqedi, izinto zabo azifuna ukuhambisana, njengoba ngisho nje bawogeja step labo bantu labo, because emqondweni wabo aku-operate noma akusebenza isithunywa esiyi-one. Isithunywa sangala komalume makuthi ubanga amadlozi amabili, engikhulumela ubanga amadlozi amabili, isithunywa sangala komalume simtshela okunye, esisayidini lakababa simtshela okunye, ngala komalume uphiwe enye into, ngala kobaba bayiphazamisa. Yabona bakomalume bathi wena ukhokhelwa ngaphela, ukwazi ukuthi ungaloku wamukela izinto eziqhamuka ngapha kababa, nabakababa bathi phela ukwazi ukuthi ungaziba iy'nto zethu lokunaka into zakomalume bakho, wena uzalwa la ekhaya. So ibe imesi nje, yabo, ibe imesi. Kahle kahle lowo muntu uba uyiplastiki, ngabe siyambona edonsuka eshona ngalo, omunye udonsuka eshona ngalo, omunye uphisisane phakathi nendawo, because nasekhanda lakhe ngazi ukuthi kusebenzisa ama-voices amaningi, and ama-voices amaningi asebenza ekhanda lakhe awasebenzi ngokuvumelana, asebenza ngokuphikisana ngaso sonke isikhathi. Like there is no time lapho kuthiwa senza into eyodwa siyaphambili sizoyiqala siyiqede iziphumelele, silwe nayo iziphumelele. Uzohleze nje kunokuphikisana, njengoba ngisho ama-voices ekhanda lakhe amaningi ahlukana aphikisana. Omunye kuyamenza kum-affect aze aphambane ngisho umqondo, ungambona ngisho endleleni ahambe ayele angasesitolo, uyambona useyabuya ngasesitolo, uyambona eyajika futhi engakafiki nangasekhaya usephinda ngakhona esitolo. Yabona nje ungazi kwenzekani ngempilo yakhe, akaqala ayiqede, njengoba ngisho ukuthi ugeja sicathulo nje, into enjalo nje. Okunye nokunye nawe usuzohlanganisela nabanye ababukela bese uzohlanganisela babone ukuthi kahle kahle okay nami ngiyafitha la or angifithi la. Sibonge.